Hayi ngoba senazi ke wenganza ukuthi igula lika Jama lichithekile. Ngokumazi kwami uBabes izinto angazenza. Oh Modimo. Oh Mampintsha la ukhona mfana na. Mekuwukuthi umfana umngani kaMampintsha usuke wamsendela amantombazane azanyiwe. Wambizela koda cells koda pills. Wakubamba usisi. Oh unto you. Mekuthi intombazane eyazana noBabes wakwasenda ama emoji la wenu ukuba nqunu. Oh Modimo, oh Yesu la ngalomphefumulo. Ngoba uzodila nani uBabes thoroughly. Oh. Tholakele iphini manje, tholakeleke manje iphini. Angimazi umama kuphi nomngcele, angani Facebook noma Instagram angifundi mhlawumbe lokho nginifihlela lokho nginitshena inganekwane. Ngiyamazi uBabes. Sengineminyaka ngimazi. Oh wazosigila umuntu omnikele iphini. Wema. Ngicela nibe ready nje ngeminye amanzi ngamanye amapipe umlilo omusha lo ozovutha manje. Yabona umlilo opignazi ungawulokothi ungawothi babeyicula beyazi ipignazi lecula. Kuzovutha lo mlilo ke manje. Meke nashelana nadiyemana noMampintsha uzobanjwa manje. Lento ehlelishiwe eBhayibheli ukuthi akukho ngaphansi komthunzi welanga okunganaso isikhathi sazo. Hey guys, ngiyaphithizela la ku social media. Mampintsha and uBabes Dumo's best friend Sizwe Mdlalose uthi ngokumazi kwakhe uBabes Dumo kusazoshuba. Sisazokhala strong la ku social media. Whatever she finds kwi phone kaMampintsha will let Mzansi know. uBabes guys recently found a password kaMampintsha and she's been posting until death do us apart. Now the biggest problem ilama fake friends kaBabes and the people she knows ekade be busy ke no husband wakhe. Abanye bathi uBabes must let this go and let her husband rest in peace. Kanti abanye bathi cha azikhale mazikhale. Thina abanye ke nje silinde idrama and we'll be there to witness it. That's all I have for today guys. Do leave your comment below and let me know what you think on the comment section. Bye.